Hayi, ngiyakutshela. La nto izothi ayi awuthi uhlehlisa kancane isikhathi uthi ukulala vele ulalo ayinele. Lali yani, vuka iyane esekulate. Isiyakujaja futhi. Uyisidididi ubungavuki ingane ngoba vele ubuzogcina uvukile anyway. Buka manje uyisidididi impela. Uze bese uyasho ukuthi ngeke ngiphinde ngiyenze lento. Kusuke kuseyiyo njalo. Iyona iphikisana nayo. Akho wena la. Wena uthi nje usukhohliwe kuphela. Umuntu udlala ukukhohlwa la emhlabeni. Umuntu nje la emhlabeni udlala ukukhohlwa nje. Uyazi ukuthi mangikhuluma ngokukhohlwa akusho ukuthi mawukhohliwe wena into ayikho. Yabo wena ukhona wena. Ukuthi wena usuzikhohliwe. Usuzikhohliwe wena. Kodwa wena uyakwazi ukubuyela back kuwe uphume kulento enamanga kangaka. Engaveli ikutshela ukuthi hayi ithinte le mali vele uyakhumbula ukuthi usibanibani uyakweleta uzobe usuphesha uyithinta usibanibani akasakukhokheli usungene ezinkingeni. Yabona ke isiyakujaja ke lapho ke. Isiyasho ke manje ukuthi wesilima impela. Yabo iyona futhi lenza abantu bayibulale ngalesi sikhathi. Ubikelelwe changes akasha othi kungenzayo noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Angithi umuntu uthola ukuthi waliwe intombi nje. Noma waliwe indoda. Isiyothi ke ngophinde ngimthole iphi umuntu nje. Hayi iphinde iziphendule wena ucabanga ukuthi wena ophendula yiyo. Hayi ngizomthola baningi ngaba abantu. Hayi kodwa ngisazofunda umuntu omusha futhi. Hayi kodwa nalo wake wabamusha nje. Hayi wena ucabanga ukuthi wena uba lo. Wena usuzikhohliwe wena ukuthi we observer. Observer yonke umdlalo akho wena la. Wena we are just the eternal now. We are just the awareness, the presence. Akho wena la. Wena ukuthi usukhohliwe wena ukuthi uyabona mfethu ukuthi awukho aware of the space akusho ispace asikho. Ukuthi awukho aware of something wena akusho silonto ayikho. Thina sikhohliwe. Yabona sikhohliwe indlela esikhohlwe ngayo. Uzathi omunye angisazi ubani washo wathi ugogo wakhe mawulele la usukuvukile khona. Mawuvukile la usukulele khona. Yabona ke manje silela impela ke nje manje ngoba sivukile nje silele ngqo. Yabo. Ngoba manje amanga yonke lento le yabo i-lower self abantu ngiyabezwa balo bebuza la ukuthi yini leyo i-lower self leyo the analytical mind the conscious mind yabo the lower self the higher self is untouched is not even afraid of death the higher self kodwa i-lower self yona lesabukufa ikutshela yonke into le ngoba ifuna ukuthi wena uact uzama ukumitigate uzama ukwenza ama protective measures manje for something that might not even happen. Siyazi vele ukuthi fear is the mother of intelligence. Yabo if you need to have fear first and then we are going to devise the strategies of mitigating the risk. Yabo we wouldn't be here if it wasn't for fear. Kuma environment obesiphila kuwo sakwazi devise indlela ezithile zokwazi ukudila nezimo kwi-environment. Lento ke isuke ithi iyakuprotecta wena kodwa iyakubulala. Asekho manje kuma primitive environments la khona we had to run from ama predators. Asekho kuleso sigaba manje. Njengamanje we have fully developed and fully fleshed neocortex. Yabo. Njengamanje akusafuneki ukuthi siphile ngalento le. Inamanga lento. Inamanga yabo. Yabo nje uma uwaqala wathola ivacuum space sokuthi ungenzi lutho uzobona nje noma wenza itask easy itask elula ibona ukuthi isikhathi sokuthi iqaleke yona uactivate lento ekuthiwa i-default mode network. Default mode network ila khona wena uzobe uba ne-internal dialogue
you are looking at yourself through other people's lens, how they look at you. You are also devising strategies, problem solving. How are you going to solve certain problems? So that is the default mode network. Yabo, you are just thinking. Yabo, awukwazi ukuthi ube khona la manje. Ube khona nje. Lento uyakwazi ukuthi uyi-observe nje. Uyi-observe uyakwazi, kodwa kumele uqale lapha ku-meditation khona uzokujwayela lokho. Uyakwazi ukuthi uyi-observe. Yabo nje ngoba ngithi mina abantu bagcina beyithathile imphefumulo yabo. Ngampela kusuke kuyiyo lento. Igcina isi beyond ilokhungana. Isi beyond indlela ukuthi yena ayihandlisha. Isiba ngama voices amaningi. Iseba ama voices amaningi kakhulu. Yabo. To the point ukuthi akanqane umuntu ukuthi azibulalela ukuthi usabe ukuthi bazombulala. Do you see ukuthi how silly is that? We are trying to save yourself from people abazokubulala wena by killing yourself first. Yabo? Thola ukuthi mhlawumbe usabuthi ngizoboshwa bazongibulala ngaphakathi ejele. Ngcono ngivele ngiyibulale ngingayi kwaboshwa. Ngivele bazokubulala nje. Mhlawumbe futhi bengeke bezobulala. So yabo ukuthi isebenza ukuthi lento ithi flight, fight, freeze or hide. Ilo umsebenzi wayo eyokuthi ube safe wena. Kodwa ke ungakhohlwa ukuthi ukhona. Ukhona wena. Wena uya the internal observer. Eternal observer. Wake wailalela into ebanga umsindo isikhathi eside to the point ukuthi igcine seyithule kodwa isekhona isawanga umsindo ngendlela yokuthi kodwa awusayinakile. Yabo, thola ngendlela ukuthi awusayinakile. Yabo into umuntu wayincisha iawareness. Wayincisha iattention yakho. Lonto iyaphela. Iyaphela ukuba khona leyo nto. Isa exist. Into engekho nje kwi-consciousness yakho exist leyo nto. Ngisho kuthiwa lo mhlaba that is why lo mhlaba lo uyaphela, lo mhlaba awukho uma ungekho wena. Ukhona lo mhlaba ngoba kukhona wena. Sa debate nabanye kwenye i-platform. Athi umhlaba objective umhlaba yindaba ngithi ukhona makukhona mina noma makukhona yena. Why I say that? Ngoba umhlaba ukhona. Kimi umhlaba awukho uma ungekho wena. Awukho umhlaba uma ungekho. Yabona nje njengamanje khona izinto ongazazi wena lezo. Kodwa zikhona. Ngitsheleke wena. Lezo zinto zikhona. Azikho. Ngoba awuzazi kodwa zikhona kulabo abazaziyo. Kuwena azikho. Kuyimanje khona ongazazi wena. Ayakafiki kuwena. Kodwa abanye sebeyazazi zikhona ziya exista kubona. Kodwa wena awukazi wena. Into engekho nje. Mhlawumbe nje bakuchithela kuyimanje. And abantu bayabona ukuthi uyachithelwa wena. Kodwa ayikho lonto, literally ayikho. Kuwena ayikho, ay exist. Ayikho. Into iba khona mase sifike kwi consciousness yakho. Yabo abanye bazophika ukuthi njoba sikwi simulation, ireality yakheka by the time engage nayo wena, we are collapsing it. Yabo nje manje something that I'm not that does not come into my five senses. Lonto ayikho. Lonto. Yabo njoba nje mangingaboni emva kwami. Into esemva kwami doesn't exist. It's only a memory. Ukuthi mina ngithi lento esemva kwami ya exist. It's just a memory, and then ngokwemthetho ke physical reality I'm collapsing the waves bese kuba khona into ekhona. But lokho kujule kakhulu uma uzoyithatha lento engishoyo uyi-implement nako empilweni yakho ukuthi ayikho into ekuthiwa i-predetermined yofuhlupheka. Cha, uyakwazi ucreate reality as you engage with it in the near future.